Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Lezi izigameko zempilo. So today ngivakashele ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani nanokuthi usehilile yini. Asike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawona? Yebo sawona sisi. Ngiyaphila unjani wena? Kunjani? Ngi-right. Yebo. Cela sivele sigibela nje phezu kodaba, phezu kwesigameko ngitshela sikwenzakalani. Isigameko esenzakalayo mfethu. Le ndaba kusanda ukugrova kakhulu yazi. Umgruvo lo Ngiyafika ufika nje nenkinga. umngani wami iweekend nami ngiyabothi borekile yabo ngihlale ngedwa. Ngineyingane ke la endlini yabo. Okay. Noma wazi akekho. Ish. Asimngani nami namhlanje unephathi enkulu nje. Blind. Free alcohol, everything is free yabo. Ish. Isivaya athi no. Geza mfethu ngizobuya nje manje pick up isami. Ey yabona mina ngazami ikhulile ifirstborn nami yabo. Ingane. Ina 15 years yabo. Okay, Ingawazi ukuthi ibheke lezi. Yeah, Okay. until ngiyabuya. Hayi, ngana mafike angipick up sengishabhu nami sengigqokile nginandi nginuka kahle yabo. Sivaya. Ngithi boy, gada usisi bakho na ke mangibuya ke mangibuya sanilele but nje show singcime ikhandlela ngoba ugesi awukho vela yabo. Oh, okay. Sivaya. Masifika la ephasini ayizawa kakhulu ish. Khona yonke inhlobo ongayicabanga ayasisi lana yabo nje Amashisa. bashapu labantu. Ey umuntu asanganeke nje yabona nje bese yabona into masama ngale izinto uba ngathi lapho uyaziphanga yabo nje vele yabona awukhiphanga imali lana yabo. Awanothi into imali lo yiphuzana uyidlaya. Hayi zenzeke izinto lana. Ay Sokuthi lesi cabanga ngabo 12 yazi ukuthi hayikhona manje sengidelile ke bomnandi ke la. Umngane amathi hayi mfethu asivayeni mfethu hey sik right. Hayi sami. Mangithi ngithi hayibo yazi ngibona ngathi inkungu yabona and yabona lenkungu angibona kahle ukuthi ngiyephi lana yabo bathi Ubona inkungu. ngibona inkungu yabo. Namehla yabona ubuthaka obugcwele amehla. Angithi hayibo ngiza kunuka inyama yosi yabo. Hayo. Hayisondele lana. Ahlahla ngibona ukuthi ngiphi. Kodwa ngiyabona ngasi sizindaweni nawo abona ngathi ngisho le bus ukuthi ngiphi akuzelekho ngikhumbula. Ay masifika lana ngibona gcwele abantu nje yabona. Angiboni ukuthi bawobani yabo. Sekuphuzekile yini? Kushayekile yabo. Okay. Lana ngizobethi uphi. Hayibo. Ngokubuza uphi. Oh. Nami ngeke ngiphume emotweni ngithi uphi. Nombani uthi nami ngithi uphi. Laba bangiboni kahle ukuthi imina yabo. Ithi ngathi nginuka inyama ngathi yosiwa yabo. Ish. Ngeke ngibone abantu bese mbhola kumina yabo. Hawu. Kwenzakalani man? Kanti beza kumina bona bangibuza ima question bathi ushiya ingane zodwa la endlini indaba. Hayibo. Uthanda umgroup ushiya ingane la endlini yini? Kanti mfethu yazi ngiqonda ubuye lethu bangishiya ingane la endlini and kugcwele omakhelwane bamba balemzini wangabo. Ngithi hayibo. Bubhile endlini. Indli ishile kubhubhile abantwana bashile. Lenyama ngizwa ngathi inyama yosiwe kanti hayi ingane lezi roastekile. So nje mfethu Bashiya amakerese shuthi abashutha balicishanga ikerese. bacisha ingandlela yabo. So nje impilo yabanjalo mfethu kumanje nje na ke wena West Party life family engafekthayo yabo ukuthi nje ilife yaba ngenye indlela nje through babudedinga ubama yabo. So nje mfethu namanje ngakawuhili kahle yabo. Bawusonesikhathi singakanani ulokhuzana uhambile uhamba ubusuku bonke? Almost usuku lonke ngoba bafike ngabo 9:10 ekseni mngani wami. Yeah mhlawumbe ngabo 11 sahamba Oh wena wawusuthi usuyaguduka njengoba usubona inkungu nje. No, ngisahlele eGrooville vele mina. Ngithi hayi no, mhlawumbe nje sabe sawamba ekseni wathi hayi no. Past 12 asihambeni. Sahamba kanjalo ke. Mangithi siyafika ke kwenzeka lesimo lapha endlini. Hobe ma. Abantwana nje bekwenzakalani ngabo? Babhubha lapha phela. Le nyama Bonke. ngizwa mina ngithi ngizwe inyama eroastiwe. Shuthi kanti kwayikhandlela somehow wabheda kanjalo nje mfethu. Yeah, manje abantu mabezokubheka ke kwenzakalani? Hey. Bayakushaya ukuthi Bangishaya phela manje yabo nje and ingane. nginamaskazi yangapheli through nje ukushawa nje abantu ngaleyo langa la isimo savelayo yabo. Kwasekwenzeka kanjani ke emva kwalokho ke Ish. sekubheka abantwana? Mfethu mhlawumbe nje umqondo wazi wabuya kahle kumina.
ngosuku lesithathu after isigameka yabo uthi ngibone kahle kahle ukuthi kwenzakalani yabona ngoba ngala ICU nje mfethu impilo yabanzima kakhulu umqondo wabuka ukuthi hayi no into eyenzakalile udedeng bami ngafunda lapho ukuthi uma thiwa kanjani but akufanele ngikhohle ukuthi unama responsibilities akho ifamily yabo yes So yisho kanjani ke le ndaba kumama wabantwana? Ngazama phela ukuba ngathi yabona ngiyayikhava le ndaba but later on ngachaza ukuthi hayi no kahle kahle exactly kanje le ndaba yabo yeah nasekhaya ke iyazi ke besabazali baqulisa amacala yabona yeah and bese kushone nabantu esigamekweni esijena fanele besabona yonke into ifelobala yabo yes Lo mdala uthe una 15 wena 15 yeah lo landela yena olama 12 omunye bena 4 years yeah bebabe o3 kuphela yes yeah kodwa Nkosi yami yo so bafihleka kanjani ke bonke ngosuku olodwa yeah ngoba kwazi wangenelela nabo mphakathi like ikhansela ngoba bona wawususenda kakhulu ukuthi lo nto ingenzeka yabo yeah uthi ngawazi ukuthi ngiyimele ngedwa nje kulomncwaba yabo yes uyeke wayibona kwa psychologist emva kaso sonke lesi lo nto mfethu hayi ukhona nje umama nje benolwazi advise umuntu nokuyalo muntu after isigamesi kanjena but angobi fit enough ngoba hlahlale ibengilimaza le nto yazi unqena usihlambe khona imibuzo azokubuza yona yeah yes okay ngiunderstand yazi abantu abaningi bake bathi bona abafuni kwabona ama psychologists because bavela babuza imibuzo ubona kahle ukuthi abayidingi lento le njengabantu abalimele emqondweni nasenhlizweni so yeah angazi so mesudinga mawubhekile uyokhona ukudinga i-counseling ngolwinsuku noma u-right no ngizoyidinga sometimes inokuthi kubuye kuvuka yabo you're more than welcome ukuthi ungafona nano minini singakubhukhela mawusizwe ukuthi usu-right usungakhona ukuthi uyibone i-psychologist then ke wamukelekile ukuthi ungafona so abantu ke abaseke babhekana nesimo esinje ungathini kubona mfethu uthi nje ungathandi kakhulukazi izinto nginamsebenzi bese ushiyile ebalekile yabo kahle kahle leyo ikihambela nje oku just for fun but ngashiya abantu ababalekile empilweni nami endlini baze baba kule ngozi le so nje yeah nakinto ebalekile nezi right yeah let's hope uzoba right kambe ngesikhathi ngathola ishare la Facebook yabo so lengane lena bisharp kakhulu lengathi isharp kakhulu ne ngathi nenye kukhona impela mangisebheka yabo nje drive imoto esharp right so nje one day ithi I first show more go lay down I plan right sivaya lapho izongipick up endlini vele yabo nje Pauline next matata ayinamali ise nje ibhili kuyona ha okay cha madoda usho ngithole nje imama eshap yabo hey sivaya so sebona ukuthi hayi ngathi nje lana hayi uyasokola lo muntu enyokweni yabo uma ngifuna ukuveza ukuthi ngibe ngiphathi inyoko bese futhi ngibona amandla akhe ukuthi afika hayi show more lay down athi babes kanjani account yakhe njani ithi imama ish ngiyabheda yabo nami sekumele ukuthi fanele la fanele ngisebenze kahle kahle yabo before umqondo ubuye ngazi ukuthi hayi ehlise ngibenefitile la ish sifike la ile hotel yabo ke before se hotel no athi no adlela etown nje into zokugqoka kancane before na ushintshe into egqokile ngathi akukho right ayapha athi awu mama ish kusho yena phela wazi ukuyisitala ngesiphethe la kahle ahlebe tshela yabo at least isolution izoba nayo ukuthi angisoyinkisa yabo okay siye le store nasikole sabiza store le uthi uyabheka ingcaze u2000 2.5 iblue lilodwa yabo athi no khulule lapho mfethu ngiyathatha ke lona ngithatha ngokusaba ke nami ngithi ngiyathatha la ish iblue 1008 2.8 ish athi no khulule thatha engithathe mhlambe yabe ya 5.5 le mpahla isiyonke yabo yithi kwiblue t-shirt cap vele ke nje impahla zabantu besilisa ke vele vele yabo ziyabiza hey ngisaye facing room ke mina yabo ish ngibuka ngithi hayi no hayi ngisharp ngisazibuka ngaphakathi facing room ngakuphumele kuyena yabo asa no babes right yakhulu umuhle sando sami athi ke no ambe ngaphakathi kushintsheke then ke bese ahamba hayi shintshe ngifake ebhegini eplastikini
semene ngokhokha ke phela mina ngithi bese ngithi ngiyaphuma la hayibo akasekho manje Hayibo. Kanjani manje? Usulinganise walinganisa. lapho mfethu yazi ngibe shocked kanjani asekho mama hayi no ngibeke yabona le accountini ngibeka impahla ngiyamcheck mhlambe la emakhoneni esolo ngaphakathi angisamthola hayibo Hayibo. Mphumela la ngaphandle nemoto yakhe ngisayiboni lana ngiyamfonela ifoni esangeni Wamahle kona imoto. X5 uhamba mfethu X5 yonke ngiyamfonela ifoni yakhe esangeni WhatsApp kusenzeki lutho ngisamthola Bowuqala ukumbona? no mhlambe it's been 2 times ngimbona yabo yeah ngoba misa ukuqala wesibisa arrange ukuthi ke sesizobona netown ke so Manje benisahlangane nje endaweni nje ezasemadolobheni hayi ukuthi usuko waya la hayi no angazi so nje mase ngithi ngiyamfonela ngimtholi indawo kahle yabo singabuya ke nyobozela ke lana ke and sibebhekile ukhesh ukuthi phela fanele ngikhokha hayi no hayi kwaphela kanjalo ngabuyisa impahla kwaphela kanjalo ngami ngibhocobele phinda ngimbona umuntu wami namanje akaze ngimbone nalahlala khona ngikwazi ize mabahlungu mfethu hayi no hayi mfethu ngigoduke vele wamalo uthi ngigoduke bikalekile yabo at least khona yabo yeah ngavaya hayi ngabuyela ekhaya namanje ngeyimkhombe ngoba nje kangakomjwayeli kahle ebusweni yabo so nje mfethu yeah ipheni ngayizwa but anytime ke ilife yaqhubeka khona ke einkundleni zokuxhumana hayi no yeah yes okay nanikhuluma mhlawumbe conversation ikanjani ehlezi sweet mfethu yabona ngibona ukuthi la eshingaphambili lana yabo phela yabona esikhathini samanje bese uyabheka ukuthi uthola umuntu mhlawumbe enzokhula naye yabona mhlawumbe ongenako mhlawumbe uzokuthola along the way through yena yabo mhlawumbe nikaze senithole senishare istory zenu omunye komunye mhlawumbe ngama previous relationship la kuya khona yeah lo kuyavela vele kwagcina wenzekile but no sikakhulu kodwa nje sasike sithi drop yabona ubuthi okay yazi ke yabona uma uxhumana nomuntu uzama mhlawumbe ukuthi uzibheke njengomuntu ongaphila naye yabo but nje later on ngabona ukuthi hayi no ilife yakhe yahle iyi scam mhlawumbe le moto ebehamba ngayo ayiyona ngoba phela yes but nje ubuye umuntu achievile no right yakhula Isiphi isifundo oke wasithola ngalokho nje okwenzeka ngitholile bese ukuthi yabona ngasheshe uthembe yabo ngasheshe uthembe umuntu and mekubekela nje zonke izinto ezidle phambi kwakho ungasheshe utshela ukuthi no nawe zakho yabo azi ukuthi ezakhe mhlambe ke uzobona le time njwalana kakhulu ukuthi impilo izophatha kanjani yabo yeah abantu abajwayele ukuqolwa kahle wena uqolwanga kulokho nje kudlaliwe ngayo hayi ngiliwe nje bani edlaliwe ngami so kubantu aseke bagilwa kanje ngeinkundla zokuxhumana abantu mhlawumbe abajwayele ukuthi bakhulumisane nabo baze bahlele ukuthi okay ake sihlanganeni mhlambe sike singene kubudlelwano sike sizame ungathini kubona labo bantu lapho afethu first nje afanele usheshe mhlambe ukhiphe konke ngawe kumuntu yabo lo sokuhlangana naye yabo ziphi isikhathi umjwayele umazi yabo mhlambe futhi ingaze nambe ibangelide ungakwazi nalahlala khona yabo futhi ungaze ukhiphe izinto nazo usinike yena ngabe imali whatever nje mhlambe unayo yabo mfundo umuntu mhlambe lo ngiwe uzobisabheka ukuthi hayi no kahle la kuyaphileka nalomuntu or not so nje ukade ne ususkemeke kakhulu yazemalini ngempela hey yes kakhulu azosisi laba banokuthi ke fake yokuza Luthi usifakile usublockile WhatsApp wasosona ndawo so nje yeah ilo nje xesa abantu ukuthi nje umuntu angasheshi nje abe open kakhulu umuntu entweni ethinta imali nantoni yeah ogogo bethu bakabashitshele ngemshado eyayihlelwa abantu abadala uthola ukuthi kamakhelwane kuningane encane mhlambe intombazane ngala kwamakhelwane kuningane encane yomfana kushelana abazali nje kube khona ingxoxiswano zokuthi mabekhula abashade boba u2 balobolane but uthola ukuthi bazolokho behlanganiswa bona abazi sibahlanganiswa ngokusho kogogo bethu leyo mshado leyo yayijwayele ukuhlala okay sidlule kubona bese kuba abazali bethu bayihlanganele bona ngokwabi iningi labo imshado yabo yaphumelela abanye basahleli ndawonye kuze kube manje abanye ayiphumelelanga kodwa futhi nakhona hayi eminingi emincane mhlawumbe ingcosana bese kube yithina ke esihlangana ku social media ngokwakho ungathi ikuphi mhlawumbe okungcono owungakhetha
mozibuka nje indlela odaleke ngayo yikuphi okungcono kuwena ngicabanga ukuthi since usugilekile nje futhi nakanje hayi no right yabona lokho abazali bethu ngoba babehlangana nje yabona ngoba lokho okuhlanganiswa abantu abadala logogo bethu ayakuphasisi naloko yabo mhlawumbe nomuntu ongamthanda yabo ngicabanga ukuthi yabona usikhethele wena umuntu omthandayo ufuna ukuzikhethela le yeah so lokho abazali bethu ukuthi bahlangana mhlawumbe isilise ezikoleni or kephi ematohweni wona kwaku right yabona wana lokho manje inkundla zokuxhumana hayi no akusize ngalutho imosta akuphumeleli so nje uhlangana nomuntu man to man khulume manivumelana mangavumelani futhi nishiye kanjalo so wena zakhe ingane zakho ngeze ukhona ukufisa ukuyikhethela ngomuntu no ngeke ngikwazi ukuyikhethela ngoba nami ngifuna ukuthi ngikhethele umuntu yabo yeah obalekile ukuthi nje inhliziyo idle ithandayo so nje nami ke ngipasisa ukuthi nje umuntu asiqondele umuntu wakhe afisa yena ukuthi aphile naye. So what if ubambo lwakho uzolithola einkundleni zokuxhumana shiya ukuthi usugilekile ke manje uvela ubone nje elinye ishisa ke manje elishisa ngalendlela uthola ukuthi liwubambo lwakho ngoba khona amashisa uzothemba kangakanani manje because usugilekile phela ingambe khona amashisa la ku Facebook yeah kodwa ke yeah ngoba phela isikhathi samanje mfethu ngeke usayi afford indlela ukuhlangana ngayo manje izinto zokuxhumana yabo kodwa nje mfundo umuntu ungasheshe nje uthi hayi no ngiyoshaya amaphepha ngiyolobola fast umuphi lesikhathi ukuthi okay no singimfuneke uwanele lo muntu 1 no 2 ngiyazi awuthandi masiqhubeka nempilo singazi okay ngifanele ngiavoid lokho nalokho ukuze siphile kahle naye so sengababona ukuthi okay musuready ukuthi uvele kubo noma umshade lo ongakwenza kodwa nje ziphi isikhathi ngoba nje umuntu wabhesa manje kuze kuxhumana kube ngathi kuba easy ukuhlangana nomuntu ngisho nivumelana yabo nje avoid ukuthi ungahetheki egcineni Sibonga kakhulu ukuthi usivashela kuhlelo lethu ngiyabonga sisi Is the Black Life TV